Ngifike kubaba wengane kunesimo esikanje ngibhlungu ingane kuthiwa ishonile. So dinga ukuthi ngiye e-theatre ngiyoklinwa cause ngizogcina sengonakala ngaphakathi. Hayi. Ushona nje mhlambe unenyanga ingaki? Ngino 5 months. Okay, fine. Fika esibhedlela khona kunzima kunjalo ngi-accepte ngiyiswe e-theatre. Bengifaka uma-drip yonke into ukuthi ngo-10 ebusuku ngizwe nje kuthiwa the theatre is being cancelled. Ngithi hayi boy. Angifundile impela kodwa ngiyalizwa leli gama. Malithi theatre is being cancelled kusho ukuthi iyakhanselwa. Okay, fine. Ekseni mengikhansela i-theatre, ekseni benginika amaphilisi, so ayiqhubeka nale medication ekhaya. Ingane izophuma isiyicu. Okay. Yes. Yo. And then kwakusakhamba kanjani ke? Manginika amaphilisi, ngeke ukholwe ukuthi leyo ngane ikhona ina 5 months manje. So nginenkinga enkulu yokuthi kubaba wengane isingangithe ingane ishonile. Yes. Kusaba nje nokuchelelana ke manje. Mase ngimtshela manje ukuthi hayibo, nakuse ngiyasikwa ngiyezwa ngathi ngizwe imihelo. Ngithi ngeke khona into ekhona la. Ngiphuthumisa umakhelwane bengisa eclinic. So clinic hayi lo muntu uyateta. Hayibo. Uyateta ngithi mina angiteti anginanga ngisho ikhadi. Kwathiwa eMagandi ingane nje ingane ayikho. Izalwe ingane. Ngiyanibingelela lana kubabukeli beBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi izigameko zempilo. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So njengoba uma sivashelile namhlanje uzokasichazela kabanzi ukuthi yini emenza ukuthi azakhethe ukuza kule show leyo wagile kangani kwenzakalani ngaye ngabe sahila yini noma mhlawumbe ngabe sewagudluka ngenhliziyo noma ngokomqondo nowalapheka ngokwenele yini njengoba right ukuthi asengaxoxa ngokwamgila ngaphambilini. So ke sike sibone ukuthi ngabe kuzohamba kanjani. Sabona kunjani? Yebo sawubona. Uyaphila? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama nesibongo mesibulisa nje ababukeli emakhaya. Okay, igama lami abantu ntombela konje. Mahlobo. Mahlobo? Yebo. Oh, ungidi? Yebo. Oh, all right. Ubuya kuphi ukuhlala? Ngihlala la eSavannah Park. Okay. Ukhulele kuphi? Ngikhulele kwaMashu. Oh, all right. So ufika lapha eSavannah Park mhlambe ngokomsebenzi o khona izinto obufisa uyilungisa o isekhaya lakho mhlambe ngabe uthengile noma wakhile? Okay, eSavannah Park ngafika ngokuthola umsebenzi. Okay. Okay, ngisebenza kaBhaya la ePinetown. Ngathola indawo. Hayi ngasebenza nje impela isikhathi saba sijana kaze ngagcina sengithola ubaba. Oh, okay. Okay. Ngathola ubhuti sathandana naye kamnandi kwakuhle kanje konakala ngokuthi ngikhulelwe. Ingumntana oqala? Owakhe oqala yena. Owakhe. Yes. Mangikhulelwa ngimtshele ngithi ngikhulelwe hayi ubhuti naye ajabule kube mnandi. Ngihambe ngiye eMagandi ngiyowenza iclinic. Mangifika esibhedlela kuthiwa hayi ingane ishonile eswini so sizowenza i-evacuation of uterus. Siclean. Sizokusa e-theatre. Okay, fine. Ngiye e-theatre ngiqale ngithi ngicela ukubonisana nomndeni wami nobaba wengane isimo ukuthi sithini isimo. Okay. Ngifike kubaba wengane kunesimo esikanje ngibhlungu ingane kuthiwa ishonile. So dinga ukuthi ngiye e-theatre ngiyoklinwa cause ngizogcina sengonakala ngaphakathi. Hayi. Ushona nje mhlambe unenyanga ingaki? Ngino 5 months. Okay, fine. Fika esibhedlela khona kunzima kunjalo ngi-accepte ngiyiswe e-theatre. Bengifaka uma-drip yonke into ukuthi ngo-10 ebusuku ngizwe nje kuthiwa the theatre is being cancelled. Ngithi hayi boy. Angifundile impela kodwa ngiyalizwa leli gama. Malithi theatre is being cancelled kusho ukuthi iyakhanselwa. Okay, fine. Ekseni mengikhansela i-theatre, ekseni benginika amaphilisi, so ayiqhubeka nale medication ekhaya. Ingane izophuma isiyicu. Okay. Yes. Yo. And then kwakusakhamba kanjani ke? Manginika amaphilisi, ngeke ukholwe ukuthi leyo ngane ikhona ina 5 months manje. So nginenkinga enkulu yokuthi kubaba wengane isingangithe ingane ishonile. Yes. Kusaba nje nokuchelelana ke manje. Mase ngimtshela manje ukuthi hayibo, nakuse ngiyasikwa ngiyezwa ngathi ngizwe imihelo. Ngithi ngeke khona into ekhona la. Ngiphuthumisa umakhelwane bengisa eclinic.
kuthiwa eklinikhi hayi lo muntu uyateta. Hayibo. Uyateta ngithi mina angiteti anginalo ngisho ikhadi. Kwathiwa eMagandi ingane inje ingane ayikho. Izalwe ingane. Ingane ina 5 months ngizamile ukubuyela kubapha wengane ngicela ukukhuluma nawe ukuthi le nto eyishiwo ayikho nanga umntwana. Nanamanje ingane akayi-accept. Kuze kube manje. Manje kuze kube imanje. Akakholwa. Manje nginenkinga ukuthi angikwazi ukuthi akukho engizokwenza ingane manje ayikwazi ukuthola usizo ngala kubaba wayo ngoba usabambelela igama elashiwo Ukuthi washona umntwana. ukuthi umntwana washona esiswini. Mhlawumbe-ke the same kade bekunikeza lawo amaphilisi la ukuthi uhambe uyawaphuza uqhubeke nawo waphuzele ekhaya. Ube khona ukukhahlela okuzwayo mhlawumbe ukumuva. Bengizwa ngibuyele eklinikhi athi nje unesi ngikwi-in denial ingane ayikho. Hayibo. Okay, mhlawumbe awukwazi uzuye kubantu besiZulu-ke ucheck ukuthi kwenzakalani mhlawumbe ngabe umntwana onesipho thizeni njengoba efihlakele kodwa wena uyezwa ukuthi ukhona umuntu ophilayo. Yes, ngagcina ngiyile komunye umama wesiZulu khefani eNazaretha. Okay. Ngiyalelwa nami abantu ukuthi awuye kulo muntu ososo. Mangifika umama ngitshela athi hayi ingane ikhona iyekela lento eshiwo odokotela nonesi umntwana ukhona uzomthola lo mntwana. Nangempela ngagcina umntwana ezelwe. Manje-ke ubani okwazi ukuxhumana naye ekhaya la kababa womntwana? Mhlawumbe umtshele nje isitori ukuthi kwenzekeni noma ngabe kuthiwa-ke uyala-ke uthi yena mina ngibamba igama lokuthi umntwana washona kasekho. Kodwa ukukhuluma nabo umndeni mhlawumbe uzokwazi ukubalalela kangcono mekukuthi oyedwa wabo oshoyo. Ngaya khona ngakhuluma noma wakhe. Unfortunately ngaba nebhadi kwaphela u2 months kuzothi kuthuma wakhona ushonile. So ukhona omunye ubhuti engizama manje oyisihlobo sabe engizama uloke ngikhuluma naye ukuthi uhlala kude. Kodwa sike sixhumane kulezi inkundla zokuxhumana. Ngamsendela nesithoma njengamanje naye kubaba umntwana. Ubaba umntwana lo ngagcina nje sengimtsho singane ikhona I think 5 months back wathi la kayiceli leyo ngane ngoba ingane yakhe yashona shuthi le eyami nabantu bami. Akafuni ngisho ukuzama-ke kwenziwe emadeni entuntunu khona ezobona ukuthi hayi akafuna ukuzama imina engithanda ukuthi ningisize la ekhaya ngigcine sesiyile kuma DNA test. Okay, mase uzokwazi umnikeza ama results. Yes. Mayethi lawo ma results lawo angiwatholi kahle ngoba bengingekho kwenziwe i-DNA test and sizodinga igazi lakhe phela if kwenziwe esayidini lethu. Izoba nzimana kodwa ikhona umntwana wakhe ngekhathi ngisathandana naye ubhuti behleze ngivakashela namanje useke afike. Okay. Oh, umntwana wakhe amzalayo ngqo. Amzalayo yena yes komunye umama. Ingenzeka futhi nangama sithole yena. So-ke if kuyenzeka ubaba umntwana iyafika kuyena le video uyayibona. Ucabanga ukuthi mhlawumbe uxabana kwena angeke uze uqhubekele phambili kakhulu angafuni kwakuzwa nje hlobo-ke sek-edwa no ukuthi uzeka Black Life TV. Hayi okubalekile angeke ngazi ukuthi uzocabanga kanjani kodwa lokho engikwenzayo mina ngenza ukuthi ngikhulule umoya wami ngoba nengane egcineni ifuneke ikwazi ukuthi ifinyelele ekhaya layo. Oh okay. Mhlambe mengenzeka ungazivumela silandelele udaba lakho ngokuthi mhlawumbe sinikeze inamba yakhe sizama ukumbona sizama ukukhulumisana naye. Baba umntwana. Ngingajabula kakhulu. Okay, then if iyanqaba-ke sesokwenza indlela thizeni ukuthi sithole umntwana wakhe ukuze sizokwazi ukwenza le DNA test. Yebo ngajabula kakhulu. Ngoba ngiyabonga ukuthi ungivakashele ngibonga isikhathi sakho ngibonga nje ukuthi ufike uzoshare. Sometimes akudingeki nanokuthi uzothola imali ezinkingeni osukubhekene nazo. Ukukhuluma nje kukodwa kuyakwenza inhliziyo ukuthi at least ingabisabila kakhulu kwehle and ngiyakuthembisa ukuthi nakanjani sizolandela udaba lakho and i-DNA test kufanele yenziwe because fanele ibe right noba umntwana umprovele ukuthi lo umntwana wakhe. Ngiyabonga kakhulu. Mbuka lapha ekhaya niyazibonela nani ukuthi kwenzakalani la ngaphandle and nakanjani udaba lakhe sizolilandelela because kufanele kugcine esizakele njengoba ezela ka-Black Life TV kusho nalokho ukuthi uyasithemba so kufanele sizibonise ukuthi nakanjani sizomsiza. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare. Mina ngiyithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.